Right, ngiyabingelela igama lami nguSiphiwe Ntombela bafethu. Bengicela nje ukuthi uma uqala ungena kuleli cast cofoze usubscribe button ukuze uzothola ufethu okuningi esikwenzayo kulona leli cast leli cast ke bafethu liyafundisa, liyaluleka, liyasiza umphakathi ngeyinkinga ke esuke ubhekene nazo. So ukusubscribe kwakho uzobe nje uyibeke emathubeni ukuthi ube umuntu experience nje life bafethu uthole ukufunda mhlambe ezinye ke zezinto esisho uthala mhlambe inkinga osuke ubhekane nazo mhlawumbe ungaboni nawe ukuthi mhlawumbe ungakwazi kanjani ukuthi usizakale mhlawumbe kulezo inkinga lezo osuke mhlawumbe uqondene nazo ngokubona ke omunye umuntu mhlawumbe ukuthi mhlawumbe yena ubhekene naleyo nkinga mhlawumbe nawe ubhekene nayo mhlawumbe ungakwazi kanjani noma yena ukwazi kanjani ukuthi mhlawumbe aphunyuke kuleyo nkinga leyo. So ngakhohlwa mfethu ukulike, ukucomment, ukushare. Comment ke bafethu kusiza ukuthini sikwazi ukuthi sibone ukuthi mhlawumbe singalungisa kanjani uma mhlawumbe siphinde sibhekane nodaba licishe mhlawumbe elifine noma mhlawumbe singalungisa kanjani ukuze mhlawumbe sikwazi ukuthi ke sifinyelele esiphethweni se story mangabe mhlawumbe asiphilanga noma sikwazanga ukuthi ke mhlawumbe sisiqede ngeyingqinamba mhlawumbe sibhekene nazo. So bafethu njengamanje ngabhalelwa nalo iqhawe la ngifonela sakwazi sakhulumisana nalo lasho lasibeka istory salo, kodwa njengamanje ngizodedela lona ukuze likwazi ukuthi ke lisho ukuthi ke lona yini leyo elifisa ukuthi ke sisize lona namhlanje. Qhawe lesizwe asikubingelele baba, khamba kanjani? Yebo ngiyaphila qhawe lami ngingasakwena. Uyaphila qhawe lami? Yebo. Yeah, namhlanje qhawe lakithi ubani wakwabani utabo obunendawo? Ngozama ngwakhe ngwakamhlongo mina. Qhawe lami ngisuka eMpangeni. Yeah. Yeah. All right. So namhlanje mfowethu usikusiza ngani namhlanje? Nginenkinga lana ngizoqala ngicela ukuthi ngibonge ithuba ukuthi ngilitholile ngifasi mangishaya ikhwela ukuthi wezwe. Yes. Nginenkinga lapha na mfowethu ekhaya. Kunomshana wami okhona lapha ekhaya osehlezi nje lapha ekhaya isikhathi eside mangimbuza ukuthi kwenzakalani emshana wami yini ungasayi ekhaya ngoba uma wakhe washada. Yeah. Manje uhlezi lapha ekhaya mangiyambuza ngiyambona akafuna ukungitshela iqiniso lokho ebheka le nale. Manje sengithi ake ngibhalele wena mhlawumbe ngithole ukuthi mhlawumbe uzokwazi ukuthi kungincedise kuyena ukuthi engabe yini mhlawumbe inkinga yakhe anayo ngoba manje akafuni yena ukungitshela iqiniso ukuthi kwenzakalani ekhaya. Mangiyambuza lokho ebheka lapho ngiyambona ukuthi kunenkinga kodwa ngiyayibona mhlawumbe inkinga yakhe mhlawumbe imsinda kakhulu ongangokuthi lapho kuyabusinda ukuthi lapha nangitshele mina njengomalume wakhe. So ngibhalile ke ukuthi mhlawumbe ngicela ukuthi ngisizakale kanjalo belo lapho dabula kanjani washada nje kahle ngokuphelele nje kahle nje impela ngendlela yesizulu ngoba ngumuntu wesizulu mina. So usaphila noma wakhe? No, akasaphili usisa akasaphili cha akasekho. So njengamanje yini emenza ukuthi abuyele komalume ikodwa ekhaya enalo? Ilokho qhawe njengoba ngibhalile nje ngibhalele lokho. Ilokho ebengifuna ukuthi ngikwazi ukuthi ngabe yini ayenze ukuthi abuye. Ngoba manje akafuni. Uthini mechaza izizathu ngoba ngiyazi ukuthi mhlawumbe sikhona mhlawumbe izizathu asichazayo. Yebo. Izizathu sakhe asichazayo mfowethu angisizwa ngoba ngeke ngikwazi ukutshela sona. Angisizwa. Vele ngundaza nje angitshela into angayizwa kahle ngoba ngeke ngikwazi ukuthi ngitshele. Egcine ngingazange ukuthi kwenzakalani. Ngiyabona ukuthi inkinga yakhe ukuthi inkulu. Mfowethu ngizosho ngicela ukuma kanjalo. Kanjani ithini qhawe lakithi? Chaza ngoba njengamanje ngoba sifisa ukusiza sifisa nathi ukuthola ulwazi ukuthi mhlawumbe ikuphi yena afike wakuchaza ukuthi mhlawumbe inkinga yami malume kwaba nale ingakho ngibuyile nje ngaba zoba full time ekhaya komalume. Mfethu uyengitshela indaba zokudla ngazi lapha nokudla. Ubuye enikezwe ngazi noma ukuthi kuncane. Engeneliseki futhi ngathi into ngibanga indaba zokudla nje mfethu ngizosho kanjalo. Ubaba wakhe ngizothi ngoba lapha akhona osehlala noma wakhe omunye. Yes. Ngicabanga ukuthi uma wakhe ngathi uma wakhe impela lo ngathi ungabone ngasolinye naye. Yebo ngathi uma wakhe omncane ngizothi into kanjalo. So bashayisana naye. Ngiyebo bashayisana naye. Bashayisana naye mama komncane. So wena ke ngoba phela umuntu ngiyacabanga ukuthi omdala uthini umfonela uma ubaba unakhujana usibaro wakho ke wena ngoba phela ayigcina, kumele igcine enakhujeni ekubuzweni ingane, kumele uqhubeke futhi ephambili.
ngike ngamfonela uSibali kwathola ukuthi ucingo lwakhe lukho liba busy mangimthola mangithi ngiyamfonela ngithola ukuthi ubusy uzobuyele kumina egcina singabuyela ngisho mhlawumbe nayo sebambekile ke lapha agcine ephazamiseka khona egcina ngabuyela kodwa nje bese ngaze silikhulume nje kahle nje ngimchaze ngibusibuze ukuthi kwenzakalani. Oh yeah. Yebo. So ngifuna ukuthola ke la ukuthi awukaze mhlawumbe uyenze iplan yokuthi umfana umhambise kuyena ubaba. Yakafoni ngike ngayizama ngibona ukuthi uyala ngikhulume kahle ngiqhume naye usuku ukuthi fanele sihambe naye ngalelo suku lolo uma sifika lelo suku lifanele sihambe ngivele enyamalale ngisale ngingedwa ngingasazi ngizokwenza njani ngicela ngabona ngasahambanga nami. Wafika nini umfana la ekhaya? Ngisothi mhlawumbe uqalekisa mhlawumbe isikhathi mhlawumbe inyanga noma mhlawumbe unyaka. I know ngicabanga ukuthi izinyanga ezisithupha. Ngicabanga ezisithupha ngesihlanu ezisithupha yakulapho nje kulapho 5 or 6 ngisho kanjalo. Wenzani umfana empilweni wenzani umfana? Ayikho into ayenzayo ayikho into abhizi ngakho ukho nje angathi ubhizi ngakho akasebenza akenza lutho. Akafundi akasafunda. Kodwa ke ngifuna ukuthola la malume ukuthi njengoba nawe usuhleli naye mhlambe nawe ikhona mhlambe izinto nawe mhlambe okwaziyo mhlambe ukuthi uyifunde kuyena umfana ukuthi hayi mhlambe kunenzeka ukuthi mhlambe umuntu mhlambe ohluphayo nasekhaya mhlambe okwenzani umuntu onjani kahle kahle. La ngizothini akahluphi akukho seke ngakubona ngoba akaze ngibona futhi naseyindaweni ezibhetayo zobumnyama nakogwayi laba nasema drugs laba asetshenziswa manje cha akaze kaze akwenze lokho banami nonobami ke mfowethu kusele ngihambe kodwa nje ngimfica nje right noma ephumile kubangani bakhe ngibona futhi ukuthi hayi right akukho into engimsola kuyona wrong. Yebo. So umakho wadlwa nimakho emhlabeni? Ngizopheli mhlawumbe iminyaka 2. Mbili eminyakeni emibili edlule. Yebo. Umoya wakho ungalala ngokuthula bakithi. Yebo ilonda zona ayikapholi kahle noma yebo ayikapholi kahle. Yebo. Kodwa ke qhawula kithi mhlambe umlethe mfowethu bafethu animbambe bafethu nakho njani nimlethe nimsondeze ngaseduze umshana. Bafethu ngoba inkinga iningi inkinga zokuthi mhlawumbe sibhekana nazo. Yebo impilweni kunzima. But ke sithemba nje uNkulunkulu ukuthi yebo sithemba ongabonwayo ngasonke naye sifuna ukuthi alichaze kahle lolu daba uthi uhlehlisa kancane hlehle sibheke ngale. Siyabonga qhawelami. So bafethu njengamanje njengoba sibona nje bafethu naye inkabi yami la isifikile soke sizwe kuyona inkaba ukuthi ke ngabe isimo sithini ngoba kubalekile ukuthi nakhona lo daba siluzwe kuyena mfowethu ukuthi ke lume kanjani mfowethu sikubengele qhawe lami. Sanibona njani? Siyaphila bhuti wami. Siyaphila. Ngiyathemba ukuthi mfowethu umalume ukuchazele yonke into kwa right ko yonke into mfowethu wakutshata wakusuka le wakususa le kompangeni wakuletha la eThekwini yabo. Ngempela bese echazile So into engifisa ukuthi mhlambe sithole la qhawe igama lami mina nguSiphiwe ngoNtombelo yazo. Sisebenza kumabona kude la njengoba sihambe nje siza umphakathi kanje njengoba ke nomalume naye sagcina simtholile sesibhalela washo ukuthi naye uyacela ukuthi simsize uDabena olukanje yabo. So uba iqhawula igama nesibongo igama lami ngokhulekani ngokaMasibuko. Amazibuko so ngifuna ukuthola la nkabi yami ukuthi qedeni mhlawumbe esikoleni uyabona nje esikoleni nonyaka emithathu ngiqedile. Amatoho ahlangana emithathu ngilongehla ekhaya nje ngilongehla ngenyuka la emakhaya ngilokhu ngihlanganisa khona angisebenzi isidalwa umsebenzi angawutholi. So ngifuna ukuthola la ukuthi ibinjani mhlawumbe nje inhlalo nisahlala ndawonye nomama nobaba wakho. Hayi ngasho ukuthi kwakukuhle nje yonke into eyilungile nje. Inkinga yaqala sekukhona stemad. Ayisona ngasho ukuthi isona esangiqhatha nobaba. Ayisona esangiqhatha nobaba ngoba ngasho futhi ukuthi isona esangixosha. Ize noma amagama asho ubaba ukuthi angihambe. Kepha nje ngibona kuyisona mina esangixosha. Indaba yini inkinga unina nobabili?
Ukungiqosheni kwakhe kwaqale wenza ngezenza ngiliphela. Yeah. Wenza ngezenza ukuthi Zenzo ziphi. Izenza ukuthi mhlambe kuyenzeka ukuthi makudliwa kanje. Ngeke ngifice mhlambe nginyabuya nje ngiyangena endlini hawo. Sekudliwe ukuthi izitsha segeziwe ukuthi hayi akusekho lutho ukuthi hawo. Sengizadlaniye mina njengoba ngingena manje. Yeah. Njengokudla nje ukuqala engakudla. Yeah. Ngawukudla nawukungiphatha ke nje ukuthi hayi mhlawumbe mayezongifica ngingedwa endlini ayifana ukuthi akukho umuntu. Uyangena nje enza kwenzayo bevumele ehambe. Yeah. Kahle ngisho ukuthi hayi akangibona ngiluse kuye. Akuthathise wengane yakhe njengoba kufanele. Kodwa ke nake nazwana yini mhlambe nakwazi ukuthi mhlambe niphilisane ukusebenzisana nje. Hayi kokukuhle impela esafike semusha ngicathi enyangeni embili entathu hayi yonke into ayihamba kahle saqeda ngimazi nje naye hayi babu right yonke into. Yeah. Umuntu onjani wena kuyena? Umuntu o right kuyena? Ngimhlonipha, ngimlalela, enimaye ngithuma, ngimthathiza nje okwamama, ngimnika le nhlonipho efuna ngimhloniphe ngayo nje. Kepha ke hayi ngoba phela abantu bayashintsha ngazi washintsha. Yeah. Angazi ngempela washintsha hapi. Ngoba ngabona mina sengijikele njobe nje esenza ngalezenze ngisho ukuthi eseqala esenza lezi zinto engayiqondi ukuthi sekwenzakalani kwahamba wasengiqhatha nobaba. Yeah. Hayi ke ubaba kayi umuntu unenhliziyo encane wavela ngixoshwa ngibuyisela ekhaya. Yeah. Wavela ngibuyisela ekhaya. Hayi nyanko. So ungakujabulela kodwa mangase sisuke mhlawumbe siye kubaba siyombona nje sikithi uxoxisana. Hayi angisiboni isidingo salokho indaba. Hayi angisiboni isidala ngoba nje senilizwile udayibi lona oluphelele lolu futhi alukho dlula lolu. Yeah. Isidingo sokuthi kuze kufike khona kubaba angisiboni. Yeah. Ingobani? Asikho sidala nje kuyobe kuwumoshela isikhathi lokho engikushoyo ikona okuyikona akukho kudlula lo. Ngoba masingasuka la sekubaba kuzofika kuphinde kuxatshwane futhi. Mshana wake wakubeka isandla yini? Yeah. Ngisho ukuthi hayi ubaba ungishaya nje lokho mangigangile kodwa sikazi sixabana ukuthi ngishela ukuthi sibanga uma hayi cha yasikazi. Yeah. Kodwa nje mshana mawufuna into ezokuhlanganisa naye. Hayi cha. Hayi khona hayi. Mama inkinga yobaba esusuke sixabana kakhulu babuza ngibulala. Yeah. Hayi sengiyasaba. Kodwa mshana phela lana kunenkinga la ngoba wena phela usithi samshadisa ngale. Yeah. Wena la fanele ngabe khona uhleli khona kakhulu ingale. Yeah. Uma ngabe sobuya suza ngalana ekhaya koma wakho sekuyinkinga lokho. Ingakho ngethe mina mshana wami akwesilungise loludaba kahle ukwazi ukuthi ubuyele khona ekhaya. Yeah. Ngoba manje mawubuyela ngalapha ekhaya kuyinkinga mshanami. Hayi mina ngibona kungcono ngisekhaya ngoba manje emangibuyela kubaba ekuzoba mshana wami inkinga kungeyami mshanami inkinga ngeyami wena ubona u right wena kodwa inkinga ngeyami inkinga ekhaya. Uzuganiwe nawe baba? Yebo ngiganiwe mfethu sengiganiwe. Yeah. Sengiganiwe. Akubi nokuxokozela nje phakathi. Cha mfethu ngabe ngiqamba manga akukho nje umshana nje uma ekhona nje ekhaya akukho. Mhlawumbe bengacela mina qhawe lesizwe ukuthi ake simthinte mhlawumbe ubaba wakho yabo. Ake simfonele ubaba wakho. Hayi njobe bengeke ngasho seniyokwenza nje kodwa hayi ngibona kuliphuzi lelo mina. Ubona kuyinto eright, ubona kuyinto into eright. Ngibona ukuthi umamncane akahamba. Yeah. Mana umfonele baba umfonele. Hayi mshana. Ngizokwenza ngendlela yami. Ngiyacabanga usoke sizwe ya. Ayisoke sizwe impela. Yeah. Ayi kunzima cha wena. Hayi kunzima. Yeah. Ngoba phela izinto ezikhamba phela kumele kube khona ezibehlelayo lezi zinto nami ngingehlelile. Yeah. Hayi nami ngingehlelile experience. Yeah, awufaki loud ya, awufaki loud. Isondezela kuwena. Yes Sibali. Sibali. Kwamba kanjani Sibali? Ngikeze bahona Sibali namhlanje. Uyaphileka kodwa? Yebo kuyaphileka Sibali ngeza wena. Sikhona manje. Sibali. Manje hamba namakhaza phakathi. Yebo Sibali. Yebo Sibali. Sibali ukuphi Sibali khona udaba bengifisa ukuthi lana silungise lana. Okay Sibali. Awukude kakhulu. Hayi ngikhona ekhaya Sibali, khona ngilungisela indlela nje kodwa hayi
khona mhlawumbe noma 30 minutes noma i-hour singahlala nje inkinga Sibali phela wena umuntu obaluleke kakhulu ngapha ngingajabula kakhulu Sibali ngingajabula kakhulu bengizacela Sibali ukuthi usondele Sibali bengicela nje kahle kakhulu nje noma sekuphazamisele endleleni zakho hayi ngikhona Sibali ekhaya ukuthi nje befana ukufela ukuthi yabo ungafika nje inkinga Sibali ngifuna isikhulume njalo ngikubeka nje emqondweni Sibali ngifuna silungise udaba lolu lukamshana wami umshana njengoba esekhaya nje ngoba nje akangitshela into eqondile kahle kahle inkulumo yami lapho just ukuthi ngikubeke emqondweni ukuthi yayona ingakho yethu kwemanje kanjani Sibali uyayona njengamanje kanjani Sibali lenja eyayingane yami akufuna uyiphathe indaba yayo Sibali uyiphathe indaba yayo yabona nje umoya omuse phansi njengamanje ngiphulela ushayela Sibali Sibali kodwa mangabe usubiza umshana wami oyingane yakho ngenja ngiyalivala ucingo ke manje yabona ke manje Sibali siyacabana ngiyalivala ke ucingo manje no Sibali ungalivali Sibali Sibali wenzani nganiqhawe ngiqhawe awuhlanze qhawe iqiniso yabo njengamanje baba wakho uyakuthuka njengamanje ubiza ngenje futhi phela njengoba ngingaseka hayi kusho ukuthi uma mncane usabhizi umtshela amanga ngami ngoba phela njengoba usacasike kanje hayi kusho ukuthi mningi ngempela ngami wasiqhatha ya kodwa qhawe mina ngibona vele sisuke njengamanje sivele shone khona yabo angiphasisike leyo mina ngibeka isidalo la mshana asizozwa phela ngawe asizozwa ngawe kanjani asizozwa ngawe mshana uyezwa kanjani yisiphi isizathu wena angithi kuyokhulunywa udaba lakho la ubulala kanjani ngeke ubulala ubaba khona amaphoyisa nje la agadile angithi lapho seniyohamba manamba hayi lutho sohamba nawe cha sohamba nawe ngicabanga ukuthi bafethu ningayiqoqa ihlalo bafethu yabo mana ngeke ukwasigolozela imalume wakho phela ngeke ukwasigolozela imalume wakho yabo ngeke ukwasigolozela imalume wakho yabo awusahloniphi imalume wakho awusahloniphi mshana sukuma sambe phela yini inkinga manje awusahloniphi manje sukuma phela sambeke sukuma sambeni asamba fethu sondelani bafethu asamba wenzani sambeni asamba ngeke phela sizwe ngawe mana yini kade inkinga yini yes uyobulawa kanjani ngikhona ngomalume kuzobulawa kanjani ngikhona ngomalume sekumiwe uyobulawa ba Giwa nje. Mama lo wena. Uya nje. Igindla phaka mama lo wani. Igindla bakhulu kaluka mama lapha. Igindla phana. Iginje. Hawu. Mshana, ayikho into engizofike sicela ni mana. Manje sihamba njengamanje yabo. Mana wenza. Mshana. Hey wena mana. Mana wenzani? Mana bethu kwenzakalani? Kwenzakalani ngani? Kwenzakalani ngani? Akuyona ifundisa kufundisa yona le. Akuyona ifundisa. Mana wenzani? Akuyona ifundisa kufundisa yona le. Kufundisa yona le khamba. Wenzani? Ngiyakutshela akuyona ifundisa kufundisa yona. Mana wenzani? Wemshana. Mana kuse qhawe. Bafota ngemiyaka mana phela mana ekseba solungisa udaba lakho la yeso adlani nawe yeso noma kuthiwa angisolungisa udaba lakho la angisolungisa udaba lakho la ungazimoshela isikhathi yezwa mfethu ngicela ungazimoshela isikhathi ndoda yeso ungazimoshela isikhathi ndoda yeso uyezwa yini mfethu uyezwa yini ndoda ngicela ungazimoshela isikhathi baba yeso ngicela ungazimoshela isikhathi baba yeso asambeni bafethu wena mfethu asambeni mfethu yeso kodwa uzogcina uyitholile mshanami ngiyakutshela samba dlala wena mana ngala solethe basingene ba
Hawu sibali. Sibali. Khona. Njani sibali? Sacela ungena sibali. Hawu ngena sibali. Yebo sha. Hawu. Hamba lomntwana omkhulu. Yebo hamba nomuntu ngamkhulu lana. Niyaphila mntu asemzini. Siyaphila sibali inkinga sengicasula le nto yini lento lesibali. Shiya sibali ikhamera nje lena ayina into engenankinga Ifana sibali. ngababa lento sibali. Cha kuyona into embi lena sibali akukhona ukuthi lapha kumbi khona kulimaza khona lapha nalapha na cha sibali ikhamera waka weswaphi ayilimazi baba ayilimazi baba yebo ngiyamazi mfana. Yebo kodwa nje bihlisa umoya indaba yekhamera asilungise udaba sikhulume nje lokho esize ngakho ngoba kukhona inkinga sibali lento ngeke inayi lento lena isixazulule lutho lento le shiye indaba yalento mina baba ngifuni lento wendoda mana sibali mana ngize ngikuhlonipha nawe uhlezi uhlonipha kodwa nje ikhamera yeke indaba hlala phansi sibali silungise udaba wenzani sibali mana Wintiza wena. Wintiza mama. Wintiza wena. Wesibali sile kabizo bani yabona madoda izolungisa kanjani into mayi kanje izolungisa kanjani into mayi mana moya phansi baba moya phansi baba moya phansi Menza yini baba? moya phansi hlala phansi sibali usamhloniphi manje sibali usamhloniphi manje nawe usamhloniphi manje nawe sibali usamhloniphi nawe Shit. Ngobani le? mana baba siyaxolisa baba siyaxolisa baba Ongena ngalo, ngena kahle. siyaxolisa baba siyaxolisa baba njengokusushilo baba wathi uyangazi siyabonga kakhulu baba igama lami nguSiphiwe Ntombela baba nguZoso ubaba usibhalele umfowethu wasicela ukuthi simsize njengoba nje sesifike la so kunodaba esifisa ukuthi sikwazi usilungise baba Nithinike amahlobo yabo nje ngifika nje ngifika nje ngiphuma ngabe ngedolobheni nithini awukhulume cha sibali wami ngicela ehlise umoya okokuqala nje engizokucela khona silungise udaba khona udaba lana oluyinkinga ebengizocela ukuthi sihlale phansi silalelane sihloniphane sehlisa umoya silungise yabona njengoba nje uphakamisa umoya ngeke kuze kukwazi ukulunga sibali ngiyacela buyele ekamerweni mama siyaphansi indaba ebekamereni sibali awukwazi mana phela angithi wena ngitshela umama wena ngitshela umama mana hamba mama mana awukhuluma wazi mina wazi mina sibali wena wazi mina ngicela ukhulume mama yabona mama uba ngistefe yes awuhambi ekamerweni uba ngistefe mama uba ngistefe mama angithi bazama ukulungisa uba hamba hey mama awukhuluma eqhawe sibali yebo ngizocela ukukhuluma khona udaba engiza ngalo engifuna ukuthi ke silihlale phansi ke silungise sibali yebo sibambalela ngiphathe kabi nje ukuthi sikhuluma kabi ngoba simngenyawo futhi na kanje lukamshana wami sibali ludaba ngene nje odabeni lukamshana wami Mshana komuphi sibali ingane yakho sibali kunangane mina awunangane kanjani awunangane kanjani ukuba nginengane ngabila iyaklina yenze kwenzayo anginangane yahanjiswa yini la ekhaya baba yahamba ngoba ihlukumeza umngami ingangilaleli yayimhlukumeza kanjani ukuthi siyindoda la yayimhlukumeza kanjani yayimhlukumeza kanjani yayimhlukumeza kanjani mani yes yayimhlukumeza kanjani ingane yayimhlukumeza kanjani baba
Angifuni ngisho Sibali lolu daba sibali lolu daba olwami nawe. Ngicela ukuthi silungise izinto. Sibali kade ngikhuza indaba amakhamera, indaba amakhamera. Ikhamera ayonilutho. Sikhuluma nawe. Hayi mama kwahle mama yini mama. Akunangane. Sibali. Awunangane kanjani unayo ingane? Uba indoda lekhaya imina. Yes. Sibali nginenkinga lana sibali. Mana mfethu awunakhunye woza nakhunjana mfethu. Woza Uba lo bizwa umasha. Umngane wami. Hayi bo baba. Uba lo bizwa umasha. Hayi bo nkosiyami. Baba yehlisa umoya. Yehlisa umoya baba. Hlala phansi. Ana wala. Mana. Iya letona. Mana. Mufuna ngibulale lo muntu. Usibali ngicela ngahlala phansi. Uzosibala sibali. Cha, mina kanje ngihlala phansi balulale manje. Bathi umuntu ungasafuni ukuzwa. Sibali kuyini? Izibale ke musu ungasafuna ukuthwa nawe. Izolungisa kanjani inkinga mawenza nje? Bebulala lento. Izolungisa kanjani sibali inkinga mawenza nje? Ubulawa kanjani umfana? Izolungisa kanjani sibali inkinga mawenza nje? Uzobulawa kanjani umfana? Ya. Sibali. Mana. Uzobulawa kanjani umfana? Ngefaka intambo le. Wenzeni kanti umfana? Ngefaka intambo. Wenzeni kanti umfana? Omunye akabe ngalama. Wenzeni kanti umfana? Wenzeni? Wakhosha izinto wena kulala nawe le njalo. Hayibo, sibali. Hayibo. Shinda ngane wena. Hayibo. Kwenzakalani? Mana. Kwenzakalani? Belala naye. Belala nonina lo. Yes. Belala nonina lo. Hayibo. Bana kanjena ngalonto le. Belala nonina le njalo. Hawu. Ngoba manje shaya wena. Ngidubula lento le. Baba yehlisa umoya. Ungayikhuluma kanjani into enjalo baba kunamakhamera. Kodwa Umusa baba bazugeza. Umaru. Mshana. Mshana. Mshanami. Yolete Mshana, yolete Ukani into eniyenza lekha kodwa nawe uyayibona imkhuba yakho namalume. Yabona imkhuba yenzayo manje. Uzela namakhamera. Yini into ephuma lapho Musukhuluma kanje. Musukhuluma kanje ngoba kusheshe wena. Ufuma kanjani ngani titinya wena? Ufuma kanjani ngani titinya umdala wena? Ufuma kanjani? Buka manje kunjani umkhuba yakho? Ufuma kanjani wena? Wavuma kanjani ukulala ingane wena? Shit. Mama cha musu kubalekela amahlazo. Wavuma kanjani ukulala ingane? Wavuma kanjani wena? Umdala ungaka la. Wavuma kanjani ukulala ingane? Wayenzelani lonto leyo mama? Mama wayenzelani lonto leyo? Wayenzelani lonto leyo? Cha, wayenzelani lonto leyo? Unganginelisi ubaba. Angifanga. Hayi, ngiyaqalisa baba. Ngiyaqalisa. Yabona manje. Angifanga wena. Angifanga. Ngiyaqalisa uphuma nalezi zinto. Angifanga intambo kandawo. Ngiyaqalisa baba. Angifanga. Ngiyaqinisekisa mina. Ngiyakhatha mina bengakuthi mina. Ubingayini? Uyalumela ngaphandle faka ivix. Uyaluma la. Shona wami. Uyalunya. Kodwa singaze ukuyizwe lonke kodwa lalo mfana wekhamera nkosiyami.
Uyithilane noma wakho uyenzelani nto le? Uyenzelani? Wesibali. Mana, uyenzelani? Ngiyacela sibali ehlisa umoya. Uyenzelani nto? Uyenzelani nto? Sibali. Uzombulala ubaba. Sibali. Ekse. Yazi yasinda nansi into izokwenziwa kanjani kodwa makusho. Kodwa baba ehlisa umoya. Izokwenziwa kanjani? Umalu. Awukhaze ndoda, awukhaze. Malume. Uyenzelani nto uyenzelani? Ngisho lokuthi malume akushe nje wena. Kushe nje wena man shit. Wena kushe nje wena. Bakhipha basiya ngesibhakela. Kushe nje wena. Ngizokutshela zama njalo wena lokwenza lamasimbo wenzile la. Uyenzelani nto uyenza phela? Malume uzongibulala. Uzokwenza kanjani? Ngiyakubuza nje. Mina ngifuna ukuzulala. Yabona njengoba ngisabanjwa nje. Yabona njengoba ngisabanjwa nje. Angisiyakubuza nje. Yini ngaye? Angisiyakubuza nje. Uyasho baba ujwalana nayo. Awukhulumi ngani? Ubungakhulumi ngani iqiniso ujwalana noma wakho? Awukhulumi ngani iqiniso? Angikwenzanga lokho. Awukwenzanga? Kusho nawe ngakho. Kusho nawe nje ngakho. Hey, yazi nawe, yazi kodwa nawe sisi. Nawe. Bali ilungile into manje sibali. Ilungile into manje. Ilungile into manje sibali. Akulungile sibali. Ahlale basilungile. Zonke izinto Awuyenzelani? no, Shida baba kamera. Yasama le mkhuba yenu le. Le mkhuba yenu yenzile. Uyenzelani nto uyenza? Bali. Mayiphongwa ibaleke iqiniso. Ubulekela. Bali. Ulawa phela manje. Ubulekela. Uzongibulala nje. Uzongibulala ubulekela. Njalo uwe baba Na wena wrong. Mana. Siyaxolisa qhawe yeso. Siyaxolisa qhawe yeso. Qhawe besifuna uzolungisa udaba. Siyaxolisa qhawe lesizwe yeso. Qhawe lami siyaxolisa mfowethu. Siyaxolisa qhawe yeso. Siyaxolisa qhawe yeso. Qhawe siyaxolisa. Bheka manje kunjani? Bahle mama sicela uhambe. Siyaxolisa qhawe yeso. Angikwazi phela ukuhamba kwami la. Yini qhawe Emzini kababa. kwenzakalani qhawe? Umuntu engamkhala ngenyongo. Kwenzakalani? Sebenza kanzima. Yeah. Hambe ebusuku la ngemsebenzini. Yeah. Ngishaya ama-double shift. Yeah. Jilozi leli. Yeah. Asale nomfana bamkhala ngithi umfana. Kanti inja. Yeah. Ngiyasebenza nguyise. Yeah. Ngababamba mfethu. Wabamba kanjani? Ngahamba la ngakhohlwa uwallet wami. Yabo. Yeah. Ngajika sengena nje eTexini. Mangibuya ngiyabuya nje yabona futhi le nto lami. Ngacishe ngayilengisa. Ngesimanga sakho. Into ongayikhuluma phambi kwamakhamera leyo. Akuyona into ongayikhuluma phambi kwamakhamera. Amanyala kufuneka vele. Kufuneka vele amanyala. Hayi kodwa babu wrong. Bakhulumela kini ngithi. Wrong babu wrong. Bakhulumela kini. Wamxolela kanjani? Mina mntamkhulu umuntu esifazana ngimshaye. Yeah. Umuntu esifazana ushawa ngepipi. Yakwazi lokho. Yes. Angimshayi. Wasindalo ngoba anginayo inhliziyo. Yes. Yabo. Yeah. Noma kunzima ngamxolela kodwa. Yeah. Manje yabona mase ngibona lo mfana lo iyavuka le. Mxolele. Iyavuka inyama esitebeni futhi. Kodwa uthakayephi ngoba kasenabani? Uthakayephi? Uyindoda ngithi. Hayi ngeke. Uyangiyintombi ngicela umhlaba wonke lo neyiphuzayo, endawayo. Hayi strong na uzobhidliza umuzi wami. Hayi uzobhidliza umuzi wami. Hayi. Hayi ngifuna ukukhuluma na uzobhidliza umuzi wami. Ngaba ngije kube kuthiwa ukhona amakhamera yakho. Yazi lento singayikhuluma kahle mase sithola amakhamera. Wena uhambe nawo. Baba ehlisa umoya. Ukukhala ugezile umhlaba. Baba ngiyephi. Ngaxolisa baba ngaxolisa. Uxolisana. Ngeke bingani yami. Kodwa nawe
baba ubususebenza njalo ebusuku. Awathenga nami ngithola ivikela noma ukherothi noma yini ngingeke ngakho umuntu uyabatshelwa Lutho baba ngangengikwazi kwaba yiphutha kwaba yiphutha baba Sabe ngasiza yobala omncane lo Lutho baba ngiyaxolisa ungakhulumi kanjalo Moya phansi khola kithi manje umama uzomenza njani umama Bese ngiqolile ukhuluma nobani Yobe baba ngiyaxolisa Ukhuluma nobani ungani wakho uzomenza njani umama Yazi laba lento angithi siphelile yini nalama camera bazothina abantu Nkosi yami Amkhulu Ngizoyithini kodwa le ndoda Yabona nje ukuthi angivele ngihambe ngingabuyi Uyephi baba sodlanda ekhaya Angihambe ukuthi angivele ngihambe ngingabuyi Uyephi Shuthi uzombuyisa Unenhlanhla umuntu efakala ngimshayi Ayingalinge futhi ngoba ijele uyacabanga usomdala ngako Unenhlanhla umfazana ngimshaye mina ngafundiseka Umfazana akashaya ushaya ngepipi lelo khala ngalo Ngiyaxolisa baba Kodwa isikhathi sami ungasenaso ngaba kaze kube nje Nidlamba ekhaya Baba Hayi baba bengala nishiye kancane yabona nje Kodwa baba Akanihambe nalama camera Hayi Hayi bafethu inkinga lena Zulu Zulu oza ngala mfethu sichazela abantu bafethu sifisa kakhulu bafethu ukudlulisa ukudumala kakhulu ngokwenzekela malume ngicela usondele malume okwenzekela bafethu kuyasidumalisa kakhulu angazi ngathini qhawule sizwe awuphawule mhlambe nawe ngokuthola isondele nje ngala singazi sinakhunje ngala uphawule nje qhawule sizwe hey kuyasinda akuyesinda into mangabe zinje fanele kodwa ke zonke izinto ziyonakala ngendlela ezonakala ngayo kodwa futhi noba sezonakalile kufanele ukuthi zilungiseke nanobe ezinye izinto zilungiseka kanzima uma sezonakale kanje kodwa ke ekugcineni kufanele kulungiseke kubuyiswane kuhlale phansi kuthelana amanzi qhutshwe kuphile njengomndeni kodwa ke sengisho nje ukuthola ukuthi njengoba nami ngishaqekile ukuthi hawu kanti into ebembalekisa umfowethu kanti bekuyile njengoba yena wachaza okunye okuyinto ebhlungu kakhulu enzima kakhulu le isimo sinzima kakhulu mfowethu uma ngabe sinjena sinzima senzima ngizothi sinzima futhi angaze uzosiphawula ukuthi noba nami kube isebenza qhabeka kulindele lokho beka kulindele bengilindele mhlawumbe indaba yokuhla mhlawumbe kanjena mhlawumbe into ebilokhu bibanga njengoba beshile bengathi beyisho umfana bengingase mina ukuthi ayasami siyabo mezoleka nje athi wabula amathuba mina ke ngoba ngiyisizwa kufanele ngithini wabona kusho ukuthi hey kodwa ke sibale elame lokugcina sibale ukungilalela nje izinto sibale ngiyayibona zonakalile kakhulu zonakalile sibalo wami kakhulu kodwa ke sibale ibekile sifiso onesicelo futhi sokuthi ngehlale phansi sibone sibale ukuthi ikuphi mhlawumbe esingakulungisa lapha nalapha ngoba ngiyayilanga sibale hayi namhlanje ekhosibala ngelinye ilanga sibali mhlawumbe bese kungcono ngizolibonga ngalibonga sibali lelo thuba namuhla nje manje ngimboka yebo sibali ngabe ngiyithenya ngijabula ukuthi mangilala kusasa umuzi wami uyovuka makunje mangimbuka lo mfana lo engakhombisana kuyisola engaxolisa ngacha izamayo kwayena sona sibali isimo asisihle simbi masinje nasibali kodwa ngiyalithanda mina ligama lakho elokuthi mhlawumbe ngelinye ilanga lelo thuba nje ngiyalizwa nanokuthi futhi namanje futhi ngiyabona vele usephezulu shukela usephezulu hayi sibari kulungile ngelinye ilanga bafethu hayi siyabonga kakhulu baba wami siyabonga baba ukuthi ube indoda emadodeni ungakwazi ushaya abantu besimama umfana akashaya besifazane akashaya ufuna amadoda la ngaphandle azi ukuthi umfazane akashaya kuphela into iyalungisa kodwa nje yabona makunje bafethu makunje phofu nogezeka umuzi kababa icele lethethelelo lo izoba umkhokha qinisile ingane yami akujike kodwa isenzo sayo angizonde lento yayenza
kakhulu. Isibali yizwi lelo. Ngimisele mina nanoba yini mhlampeni. Hayi ngoba mhlampeni ngiyivuna yini. Ukuthi ngibona ihlazo elithe yalenza umshana wami, ingane yethu. Ngimisele noma yini mhlampeni ongathi mhlampeni ingenzeka, mhlampeni oqhamuka ngosohlangothini likamshana wami. Ngizwa kahle bheka. Yebo. Khokhinga siyabonga kakhulu baba. Mhlawumbe noma inyanga embili kuyintathu. Phela ukuxhumana ngisibala ngengcingo kuyobonakala ekugcineni kufanele umuzwa wakhekile kodwa nje bafethu ngithukile emoyeni. Okay, but angena umuntu odlami angena umuntu wami. Yabo. Futhi ke kwasebenziseka lokho ukuthi babona kulunge kakhulu. Yebo. Ngizocela ke sibalo ukuthi lapha endlini njengamanje umsindo ungabisakhona noma kunje kodwa umsindo ungabisakhona wehlisa umoya sibali isimo sobe sibuye silungise esibali ngendle. Siyabonga. Yebo. Ayivala ndoda.